Sanibona nwengane zakwethu ugodole okankomgodolo umfana udaba-ke niyalwazi ngane zakwethu mhlambe before nje ngizodlulela kokunye ngicela ukuqala ngixolisa kuma commanders nakubona bonke abantu ade bengazi ukuthi ngeke ngadlulelwa umfowethu emhlabeni ngoba ngiyazi ukuthi bebezobe bekhona lapha emdletsheni ukuzosiduduza kodwa ke kuye kwaba nezizathu ezenza ukuthi le ndaba ngingayifaki ku social media ngezathu ezithizeke ningixolele ngane zakwethu hayi ngoba bengifuna ningezi kodwa kube nezathu baye baqhamuka ke amanye amakhomanda engingawazi ukuthi bezwe ngobani uqhamuka kwawo kuvele kwaba nomthwalo enguzwe wehle emahlombami angingazi ukuthi makuthiwa hamba mntanami abafweni bathola phambili kukhulunywa ngento enje ngane zakwethu ibikhona lapha i-provincial detachment yaKwaZulu Natal ebiholwa ubaba uReggie Ngcobo ngane zakwethu sibonge kakhulu enikwenzile nje isandla sedlula ikhanda ukufika kwenu kube kukhulu kakhulu kube khona iUBM umkhonto wesizwe business movement osomabhizinisi bomkhonto ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu ukuthi nje nizinikele nihambe nize nifike nginganazi nokuthi benizwe ngobani ukuthi ngedlulelwe umfowethu ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu uzoba khona lapha iNational Assembly ibikhona nayo imelwe uKhayelihle Madlala ngibonge kakhulu kuNational Assembly ukuthi ibe khona ngizizwe ngimkhulu ngendlela eyisimanga ngiyabonga kakhulu ngane zakwethu kube khona ama regional representative ngane zakwethu angeke nginibale nonke ngibonge kakhulu kube khona lapha ubabaloyi head of election yebo ku national ube khona naye ngithokoze kakhulu angazi ukuthi ngingabonga ngithini ibe khona iNational High Command lapha bebekhona bonke kube khona ama-TikTokers onke ngiyabonga ngane zakwethu uNkulunkulu anibusise nonke ade bekhona nade bengekho ngoba ade bengekho bebengekho ngokuthi bebengazi nani nginganazi ukuthi nizwe ngobani ingane zakwethu nginibone nje nami senitheleka bese ngibonga kakhulu lapha kwi-regional yasemsinga ngibonge kakhulu nje ukungikhombisa ukuthi niyangazi futhi niyangithanda bengitshela ukuthi mina ningazi ukuthi ngiwasemsinga indlela eniqhamuke ngayo ngathi ho kanti emsinga bayangazi ngibonge kakhulu bikhona iregional yakhona ebiholwa usihlalo wakhona ubaba uNgcobo ngibonge kakhulu ngane zakwethu angazi ukuthi ngingabonga ngithini ngakhohlwa ukuthi ngibonge kakhulu lapha ubaba uConvino Willis Mchuno oyewangifonela wangitshela ukuthi hey mfana wami siyeza ukuthi indaba zimi kanjani lapho kuyale ngiyabonga kakhulu wangishayela nomama Mbusisi wemkhwebane ngiyabonga kakhulu baningi kahle abangishayela ilincingo engeke ngisabakhumbula iningi labo kodwa bangishayela ilincingo bengiduduza bedlulisa amazenduduzo kade sebezwile ukuthi konakele lapha emdletsheni konakele sibonge kakhulu kibo bonke abantu abathe baqhamuka lapha emdletsheni ukuzosifihlisa ithambo lika baba siyabonga kakhulu ngane zakwethu isandla sedlula ikhanda ngingakhohlwa ukubonga okukhulu kubaba uNcamalala umsholozi umhlanganyela ugedle ihlekisa ngoba ukube akazange wasivulela ikhaya ngabe konke okwenzekile akuzange kuba khona ngiyabonga kakhulu uNcamalala uNkulunkulu asilondolozele wena akubeke nje baba usekuningi esisadinga ukubona kuwe engikubonile uthele kumkhonto wesizwe ekhaya kungenxa yakho msholozi bebefike nje egameni lakho bezothi umsholozi usethe ngiyabonga kakhulu kuleyo ndawo ngane zakwethu ngiswela imlomo ezinkulungwane ukunibonga into eniyenzile emdletsheni ngiyabonga kakhulu bafowethu
uNkulunkulu kuphela ozokwazi ukunibonga ngendlela enizokweneliseka ngayo. Mina owami umlomo ngubona umncane kakhulu uma ngizonibonga nje uwodwa lo mlomo. Ngiyabonga kakhulu konke kuhambe kahle, safihla kahle. Ngiyabonga abaningi kakhulu engingababala ngani zakwethu kungaqhamuka ozothi hawu thina ushile kanjani. Cha, ngibonge nje wonke ama-ground forces ade ekhona lapha ekhaya. Angazi ukuthi ngibonge ngithini. Isandla sedlula ikhanda ngani zakwethu, sedlula ikhanda isandla. uNkulunkulu yena ozonibonga enikwenzile nje kimi, nenikwenzile emndenini wasekhaya. Wabonga wancongcoza umndeni wasekhaya wathi aze sibone into enje. Siyabonga kakhulu amalungu omphakathi, omakhelwane, indlela nje abaseseke ngayo. Siyabonga kakhulu kakhulu kakhulu. Siyabonga.